udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi asihlanganise namhlanje sibe khona la eMnyudeni ophathe kusophathe ke la abangazi abasuka kude kukithi phela la ngoba kusekhaya komama kade sengibona usisi nje ngibona cha baphelela abantu makhona nosisi wami kulamana omama noma ngingathi bayalamana ngqo umama wakhe mdala kumama wami kukhona obahlukanisayo kodwa ke lokho ke kusho ukuthi igazi lalala eswini esodwa. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ukuthi ukhona sisi uNkulunkulu akubusise angibonanga kohamba nabo ngethemba uhambi wedwa angibingeleleke ngithobeke ngibingelela abefundisi abakhona siyabona ukhona umama umfundisi uMashabalala angimazi uhlezi ngaphi usuka le Bergville siyabonga kakhulu ukumbona no mama uHlombe nabanye abahamba nabo siyabonga kakhulu baba uDladla baba uVD siyabonga baba ukuthi usamukele sifike kwakho angazi noma kusekwakho ngathi ususikhipha inxiwa nje angazi ngathi ususikhipha inxiwa kodwa ke sithi kusekwakho ke thina ngoba wena okhona nomama uDladla sanibingelela nonke bingeleleke obaba bonke no mama intombi nezinsizwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Awe ngathi yancipha nje leni kuncipha ihlala kuncipha ini kuncipha ihlala singatholakala lesi makungasusa lokhu kubekwe ngapha nasesinye noma beze ngapha ikhona indawo la nazi ihlale ezimbili noma ezintathu abeze khona ngapha phambili. Sibonga kakhulu kuNkulunkulu osidinile sakwazi ukufika sibonga bonke abakhona abafikile siyanibonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu akawadli amandla omuntu siyambonga kakhulu. Ngiyabonga ngibona ikhwaya ke la laseMnyudeni kushuthi bengifihlela induku emqubeni ngoba bengazange ngitshele ukuthi kunekhwaya awu siyabonga kuyangijabulisa ke lokho ukuthi ayaqhubeka impela yanda amakhwaya ngoba kade engekho kade ngangiwacela ngiwafuna ngithandaze ngibonde ngathi khona abantu abamendleleni omthandazo wami ngaphela mawuthandaza ngabantu ngifuna ningizwe kahle ungafika wami umthandazo afisa uNkulunkulu ukulisusa ukuliqala ikhwaya engilicelayo abondela abantu abafanelekile yikho ke ngithi kuma abantu endleleni yokuphendula kumkhuleko wami sekusho ukuthi usiyaphenduleka ke manje ngiyethemba sofika eBergville selikhona nelakhona mabheka phansi bangihleke hayi ngiyajabula kakhulu uma esekhona amakhwaya ngizokungidlizelela ke njengoba ngidlizelela yonke indawo siyacela ukuthi nicule ngobungcwele umuntu angezi phambili unento axabene ngayo noNkulunkulu sicela ubungcwele kulamakhwaya ngiyacela impela nje angazi obani abawaphethe kodwa ngizobeka indaba kubefundisi umfundisi mbizele eceleni umuntu owaziyo ukuthi kunotho bese sithembela kuye ke kulo esingamazi uxoxe naye ayilungise leyo nto axabene ngayo noNkulunkulu ngoba le ndawo ingcwele uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uyisimanga sikhonza uNkulunkulu ovusayo washo njalo uJohane uMbhaphatisi ekhuluma nabaFarisi befuna ukuzobhabhadisa izono bengazivumile ngoba ziyavunywa izono nalaphambili asizi izono zingavunyiwe uthi ke uJohane uMbhaphatisi baFarisi ubani onitshela ukubalekela ulako luzayo na ngoba ebabona beza benjani bengafuni ukuvuma izono
uthi kambe ngicabanga ukuthi ngabantwana bakwa-Abraham ngifuna ukunitshela ukuthi uNkulunkulu angamvusela u-Abraham abantwana kulawa matshe. So sikhuluma ngoNkulunkulu ovusayo. Uma nami ngizoma phambi kwenu ngingekho ngcwele uzovusa omunye. So lokho nje kufanele sikwazi. Ikho-ke uPaul ethi ngiyawutuba umzimba wami ukuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngilahlwa ngaphandle. Ngoba iyenzeka impela leyo nto. Uma uzilalela lezi inkonzo zihlobene nomphiko uKristu zonke khona la kufika kukhulunywa khona ukuthi noma ungashumayela ukhipha amadimoni wenze zonke izinto uNkulunkulu uyakuyeka nje umsebenzele kodwa besigcina enze njani akulahle isihogweni. Wakwenza kuJudas Iscariot wayikhipha amadimoni khulekela abantu basinde eshumayela kanti uzokhaphela uJesu. So ke uNkulunkulu akanayo inkinga yokusebenzisa noma ubani ngisho inyanga ayisebenzise ukuqhubha inhloso zakhe aqeda ayifaka isihogweni. So kusho ukuthi ke uma simi la phambi kwenu asimi ngegunya sima ngomusa kaNkulunkulu. Nani njengoba nihlezi lapho nihlezi ngomusa kaNkulunkulu. Kufuneka uhlale wazi ukuthi umusa kaNkulunkulu ngingawuphathi ngeze ngoba lento okuthiwa yibandla uyazakhela lona yena ngoba walithenga ngegazi lakhe. Uma nina njengebandla ningasafuni ukumkhonza ngobungcwele uyoneka nje alivusela eduze kwamakhelwane bese nilokhu nihlezi niqubile hayi thina nobaba udladla thina nobaba udladla kanti akasekho yena. So kasiphileni impilo yobungcwele. Siyabonga kakhulu abafakazile ufakazi obuhle nobumnandi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Njengoba sezimbili lezi zinto ngenzela ukuthi nazi kuse-YouTube ombili le engathintwa ngifuna ukuthi ithathe uhlelo olusukela liqala luze liyophela inganqamuki. So yona ke izoba yinde nje ibe hour amabili noma amathathu bese kuthi ke le ngapha ileke ezolokhu sikhatha ubone umuntu ofakazile esibhala igama lakhe nakho konke ukuthi ubani uzibuke kahle. So ke sesizokwenza kanjalo. Inkonzo yona ingena kuwo nomabili kodwa nje lene ngapha inqamuki nje lokhu iqala eqaleni kusadumisa uMathombi imqala lapho iziyophetha ngoba khona abantu abafuna ukubona inkonzo iqhumekile ihlangene rather than izinqamo. So sesokwenza kanjalo. Ngoba sothatha ukuthi abantu abanaso isikhathi sokubuka ivideo ende kanti khona abanesikhathi sokuhlala nje 3 hours ayibuka inkonzo. Ibuke kulomkhuleko besinawo kufika abefundisi lapha entabeni eRichards Bay. Ngakubona lapho ngenza nje kakuhlanganisa konke ngithola ukuthi viewership yakhona ibheke ku-1000 manje. So ukucabangela abantu ukuthi abanaso isikhathi bafuna izwi noma bafunani asikwenze nje konke baneliseke bonke. So ufuna inkonzo iphelele ngapha kule uzoyithola iphelele. Sibonga kakhulu ke bonke abakhona abafikile ngeke sizibale zonke indawo ngibona nabasePhomoroyi la ngiyabona ukuthi hayi umemile ubaba udladla. Mangasakubalanga ke nawe ungixolele nabo ngibabone ngoba bezala phambili asidlulene. Bese ke sibonga babudladla ngiyaqala ukufika isiza sesikhona bese lokhu sikhumana ngocingo. Sihle kakhulu futhi sikhulu siyamkholwa kuNkulunkulu ukuthi ke ungenileke kuline wabantu abazokwakhelwa sixoxeleke nawe yazazi ukuthi unamba bani angizokusho la phambi kwabantu. Kodwa siyabonga ukuthi sekubiwe lokho kusemqoke esikujahile ukuthi indawo zibiwe ngoba uNkulunkulu lokho esinika kancane kancane. Khona enye ibranch ezoba semakhabeleni noma ngithi sikhona endaweni ukuthiwa isemhlabathini sile sayobona isiza nomama sabekwa ngokusemthethweni yakhishwa imali yokubekwa njengamanje ke kukhishwa imali amadoda ambisizi sizaziwa simbiwa amadoda ke lapha awasimbi isiza sendle nkonzo ngotshwala cha simbiwa ngemali nemali ke isikuye umfundisi walapha konke ngithemba ukuthi kuzohamba kahle naye kuzongena elayinini yabo bonke
ukuthi uzokwakhelwa nini, kodwa sijaha ukuthi makuphela isiza kuyobiwa ngoba ngifisa zonke zihlale zibiyiwe, kuba lula indawo mayisibiyiwe. Siyambonga uNkulunkulu. Ngibona ngathi baningi abantu base-Greytown abephakamisa izandla abasuka e-Greytown. Baninganyana. Oh hayi siyabonga. Bengikhuluma ke angingabasho nabanye ababili ngithi kufanele sihlele nabo inkonzo ezoba sehholo thizeni, bayawazi amahholo eGreytown. Nasilivakashela iGreytown siyehholo ngomgqibelo othize, kodwa ke ngenxa yokuthi adwela ama-dates ngizobona ukuthi ke iyampintsheka yini ngonyaka ozayo, somewhere around kunyaka ozayo sikwazi ukuthi ke seGreytown sibe nenkonzo khona. Asidluleke, siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ke ngani nonke enikhona nenifikile, ngiyakhuleka, ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu asebenze akhulume phakathi kwethu. Mina ke ngiwumzimba nje, nami ngizobe ngihlezi phansi ngilalele. Abanye abazi bangayizwa ukuthi ngithini mangisho njalo, mhlawumbe ngichaze kancane. Uma ngimla, ezinye zezinto engizikhulumayo ngiyazazi, kodwa ezinye angizazi ngoba kumina ozikhulumayo. Ngesinye isikhathi ngithi sengingedwa ngoba nginaso nesikhathi sokubuka amavidiyo lawo nokulalela, bisiyadlalwa inkonzo kimi endlebeni, ngize ngimali hawu ukuthi nokuthi kuphume kwami umlomo, bese lithi kuphume kwakho umlomo kodwa kuwena obukhuluma. So kusho ukuthi ke nami ke ngizobe ngihlezi phansi umzimba wami la ngilalele nami kanye nani inkonzo esingena kuyona manje. Ngiyacela ukuthi singakangena enkonzweni sikhuleke, singakakhuleki mhlambe sicule kancane. Ngiyalithanda leli culo elithi awushe umsebenzi kaNkulunkulu, ngoba khona lolu suku lolu lapho bobe bephelela abangcwele behlotshisiwe, engabe lakhe igama lobe likhona na. Ngalo lona lolu suku bevukile abenkosi, behlotshiswe ubukhosi bayo le, sebebuthwa abakhethwa bengeniswa ekwongothi yebo Nkosi nangumina la Emawushe umsebenzi yonke imihlangisela mangishumayela zona Amagama Baba, egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, sibonga ububele bakho, sibonga umusa wakho, sibonga uthando lwakho, sibonga ukuhlangana ngalendlela. Ngiyacela Nkosi ukukhulume izwi lakho ngomoya wakho ingcwele. Yala yonke imoya emelene nokulalelwa kwezwi lakho ukuthi ayinasabelo phakathi kwethu, ayinasabelo kuleli tende.
ngifafaza leli tende ngegazi lakho, izihlalo ngizifafaza ngegazi lakho, nabantu uqobo abangaphakathi ngibafafaza ngegazi lakho, ngiqalekisa imimoya, amadimoni ngiwathumela esihogweni, ama-devil worshippers awona sabelo phakathi kwaleli tende nasedekeni, nalo silifafaza ngegazi lakho, siqalekisa amandla esitha. Ngoba noma sisenyameni, usho njalo abaseKorinte besibili chapter 10 kusukela kuverse 3 ukuthi noma sisenyameni usinikezile izikhali zokumelana nakho konke okumelene nokulalelwa kwezwi lakho, ukuba Nkosi sikuthumbele kulaleleni izwi lakho, ukuze mase kuphelelisiwe ukulalela kwabantwana bakho kujeziswe ukungalaleli. Iba phakathi kwethu Nkosi ngomoya wakho ingcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, bonke ke bazalwane, ubaba uDlala ukhulume ngezinto ezimhlophe, ngingazinakile mase ngibhekisisa ke amakhungela. Angithi baba Dlala, ngase ngiyabuka ukuthi mina angibekelele ukuthi ufeka ngihlabe mina. Bekungekho lutho bazalwane, nginamanga ngabona ke uqhamuka kwaqala icansi, uqhamuka nesihawu, ngabona hayi kanti nama kufanele kanti angithinti. Hayi bese ngazi ukuthi ngeke angene kimi. Hayi kimi bengeke angene. Kusho ukuthi ke abesabayo babekela omade, cha bengeke angene kimi. Ayangisaba ngoba saba lo ongibele okuyena owadalayo. Sizovula izwi lenkosi ke Exodus 23. Kulezi insuku ke sikhuluma ngomphiko uKristu. Kulezi insuku enkonzweni zaphakathi nesonto. Asivaleni ke isikhumbuze lo phone ekhalayo ukuthi nani ubanye ongayivalile ifoni yakho, ivale nje ngiyacela. Sihloniphe uNkulunkulu, isikhathi sikaNkulunkulu manje. Ivale nje uyicishe mangabe ungayicishi uyifake ku-aeroplane mode. Ngoba uma ungayicishi bese iyakhala noma uyifake kwi-vibration bese uyayizwa ikitaza uyibuka. Ukuthi angeke ngingakhulumi nosibani sibonela usuyaphuma. Kanti usudelela uNkulunkulu. Usuthi uNkulunkulu awume kancane nenhlumayelo yakho, mina ngisawukhuluma nongcono kunawe. Ukuze ungalingekike kuleso silingo, ifake nje ku-aeroplane mode. Kanti wena waziwa ukuthi uyakhonza. Yini bakufonele ngesikhathi senkonzo? Kushuthi awaziyo ukuthi uyakhonza, ufihlile. Ngoba akekho umuntu okufanele akufonele, ufuna ngathi umuntu isonto namhlanje usibani senkonzweni. Sishintshe, uyayibona ifuna ukujula. Yini ufonelwa abantu abangekho enkonzweni? Yini ufonelwa abantu abangekho enkonzweni? Kunesisho sesilungu esithi birds of the same feather flock together. Inyoni ezinensibe ezifanayo zindiza ndawonye. So uma ufonelwa abantu abangekho enkonzweni, ukuthi nawe kwenzekile namhlanje wasenkonzweni. Kahle awuzwani nenkonzo. Awuthi ngiyeke. Uthi nintshumayelo lento yefoni. Ayasiyeke. Exodus 23 verse 31 kuya 33. Isihloko sana upart 3 lo. Upart 3 kodwa isihloko sishintsha kancane. Isihloko ke sithi abazalwane abalugibe. Abazalwane abalugibe. Niyalwazi ugibe angithi? Kwavunywa kancane. Niyalwazi ugibe? Sikhuluma ngabazalwane abalugibe ke namhlanje. Ngolimi esizolijwayela ngoba kade silikhuluma phakathi nesonto. Bazalwane abangabaphika uKristu. Bazalwane abalugibe. Asifundeke kuverse 31 kuya kuverse 33. Yakumisa imikhawulo yakho kusukela elwandle olubomvu ukuze kufike elwandle lamaFilisti. Kusukela ehlane kuze kube semfuleni. Ngokuba ngiyakunikela esandleni sakho abakhe kulelozwe. Wena ubaxoshe phambi kwakho. Awuyikwenza sivumelwano nabo nawo uNkulunkulu babo. Abayukuhlala ezweni lakini funa
bakwenza ukuba wone kimi ngokuba uma ubakhonza onkulunkulu babo kuyakuba lugibe kuwe. Ngiphinde ngigcizelele sikhuluma ngabazalwane abalugibe. Ngolunye usuku uNkulunkulu wakhuluma kimi. Wathi ngoqaphela akusibona bonke abefundisi abamkhonza ngeqiniso. Wayengitshela ukuthi ngingahambi ngibeke izandla umuntu ngihlanganyele nabanye abefundisi. Ngoba kusikubona bonke abamkhonza ngeqiniso. Uma kunjalo kusho ukuthi akusibona bonke abazalwane abamkhonza ngeqiniso uKristu Jesu. Uma engabuya manje alanda ibandla awuzusala nje wena. Awuzusala yini uma ebuya manje azolanda ibandla. Lolu hlobo ke labazalwane nabefundisi. iBhayibheli ngifisa ukulalele kahle ke kunezinto eziwu4 kule eziqhamuka kulama verse engiwafundile. Lolu hlobo labazalwane nabefundisi akufanele senze isivumelwano nabo funa babe lugibe kithi. Angithi nizwile lapha ku verse 32 uthi awuyikwenza isivumelwano nabo nawonkulunkulu babo. Number 2, masingabavumeli bahlale phakathi kwethu. Verse 33 loyo abayukuhlala ezweni lakini. Obani nalo luhlobo labazalwane nabafundisi abalugibe. Number 3, masibaxoshe phakathi kwethu funa babe lugibe. Masibaxoshe. Verse 31 loyo uthi ngokuba ngiyakunikela esandleni sakho abakhe kulelozo wena ubaxoshe. Kukhona isimo la ungezukwazi khona ukubaxosha. Mawungakwazi ukubaxosha wena okufanele wenze njani uxosheke. Ngoba ngeke ukhonze ebandleni elithize kanti umfundisi wakho ulugibe. Nabazalwane khoma ugibe bese uyabaxosha uzobaxosha ubathini ngoba wena wedwa. Wena okufanele uxosheke. Phuzu number 4, masingahlanganyeli nabo futhi singahlangani nabo. Masingahlanganyeli nabo futhi singahlangani nabo. Lolu hlobo lwabantu akufanele sihlanganyele nabo. Akufanele sihlangane nabo. Ukuhlangana ke ngizokuchaza masidlula la kwabaseKorinte ngoba sofanele sibabone ibaphi laba ongafanele sihlangane nabo. Ibaphi laba abangabaphika uKristu bengabefundisi. Babe abaphika uKristu bengabazalwane. Incwadi yokuqala waseKorinte chapter 5 verse 9 kuya ku12 futhi nganilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Singahlangani nani? Verse 10, angisho izifebe zalomhlaba nokuba abahahayo nabaphangi nokuba abakhonza izithombe ngokuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. Sikaqala ke kuyachazwa manje. Uthi verse 9 ningahlangani nezifebe. Kodwa kasho izifebe zalomhlaba. Ezalomhlaba abanjani? Abangasindisiwe. Sikhuluma ngabaphika uKristu la noma sikhuluma ngabazalwane abawugibe. Uthi ke uverse 11, kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. Noma engohahayo, noma engokhonza izithombe, noma eyisithuki, noma eyisidakwa, noma engumphangi, ningaze nadla nokudla nonjalo. Umuntu ozibiza ngomzalwane kodwa ebe enesimilo esiqegayo. Umuntu ozibiza ngomzalwane ebengenaye uno kwabesifazane nabesilisa. Sekundawo zonke manje abesifazane sebeyayishelela. Hayi bayebambela nje amadoda. Uthona lawa abonakale nemali bayawathutha. Bayawathutha. Ukwazi ukuthuthwa kwenkukhu.
yothi phaphama indoda ayisenazi impaphi isinje ithuthiwe. Yini edala leyo nto? Ngoba uzibiza ngomzalwane kodwa uyini? Uyisifebe. Ubani wathi asikho isifebe sendoda? Uthi kuyahlonishwa kuthiwa indoda iyiso. Kanti kahle kahle njani? Kunjalo. Kuthiwa noma engohahayo, umzalwane ozibiza ngomzalwane ehaha enomona efuna izinto zabantu. Ahlule umkhosi, aphume emkhosini uhahela ukudla. Ngoba abanye babantu abahlezi la ekhaya bekho emkhosini, useyahaha. Lo muntu kuthiwa unjani? Singahlangani nokuhlangana naye ngoba ungumphiko uKristu. Umphiko uKristu ngesingisi kuthiwa antichrist. So kusho ukuthi uKristu omelene nobuKristu noma uKristu ongeyena uKristu, antichrist. So bese bekubeka kahle ngizulu bethi umphiko uKristu. So wonke umuntu owenza into ephikisana nesho uKristu ungumphiko uKristu. Ngakho ke uma engohahayo noma engokhonza izithombe, thina ke bantu abamnyama asinayo le ngqondo yokukhonza izithombe. Yabo laba abakhonza izithombe bake basakhe nje impela basikhonze. Thina izikhonza abafika. Makukhulunywa ngabakhonza izithombe kusho umuntu okhonza abangasekho. Umuntu okuthi phatha athi uma wami ongasekho ngenzela ukuthi ayikho into akakwazi ukwenzela yona. Ngale ezulwini abekho abakini. Mawufu ucabanga ukuthi abakwabakini, lento yesibongo isala la emhlabathini. Sonke sidalwe uNkulunkulu sinesibongo esisodwa singabaka uNkulunkulu. So mawufika ngale uthi uzothola abantu bakini uyadlala nje, abekho abantu bakini. Khona abantu abasesihogweni noma abasezulwini kwaphela nje. Izibongo zisala la. Kune challenge esayinikezwa umunye umfundisi noma ngithe owanginikeza wayikhuluma nami ngeke ngayithinta kwabanye obaba ngephasika. Uthi akusikhona yini ukukhonza amadlozi ukubizana ngezithakazelo. Engayiqali inkinga. Akusikhona yini ukukhonza amadlozi ukubizana ngezithakazelo. Ngoba mase bewakhonza amadlozi bababiza kanjani abangasekho? Ngalezi izithakazelo. Thina ke bazalwane masibizana sodwa kahle kahle sisuke sibizana sodwa noma sibiza bona abangasekho kuphela ukuthi asihlabile umahluko. Injalo lento. Kufanele inthina singabazalwane sibizane ngezithakazelo ngoba izithakazelo abantu abangasekho. Noma uthi ngichaza isibongo. Niyazazi ibongo iphuma. Anizazi. Ibongo amagama abantu ababephila kudala. Ake ngilinganise ngalesi esibanzi. Ziningi ezibanzi. Khona umphemba, khona untuli, khona umbhele. Angithi abandawonye lapho. Kuthiwa babe ngabafowabo. Ngezathu ezithize babiza imindeni yabo ngamagama abo. Yikho umphemba, untuli nombhele kuyinto eyodwa. So ngawe amagama masithi mphemba, sithi ntuli, mbhele, asibizi indaba ya. Siniyangizwa manje. Challenge. Ongqengelele. Ongqengelele babephila beongqengelele. Ukube sisaqhubeka ngezithakazelo, ngabe sisayiqhubha ngamagama ethu. Kodwa isaqhubeki. Kodwa mawuthakazela umuntu kuze kube mnandi, angithi? Yini ethi kha? Igazi lithini? Igazi lakho elikabani? Elikababa wakho. Elikababa wakhe elikabani? Elikamkhulu wakho. Yikho lithi kha ngoba sekubizwe laba bokuqala abanjani? Abangasekho. Hayi angishilo. Kuzothiwa ngithele. Kodwa i-challenge leyo nami bayangibiza ngezami.
Nami ngiyababiza abanye angisho ukuthi sengiyekile. Kodwa nange kuvusa uNkulunkulu manje ukuthi ngikukhulule. Njengebandla kufanele sikubuke kufanele nisibizane ngezithakazelo amagama ekhona na. Asidluleke. Siqhubeke nezwi lethu. Ngoba sokhonza amadlozi singaboni. Sikhuluma ke ngoverse 11. Uthi umzalwane. Kepha manje nginilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma isifebe noma engohahayo noma engokhonza izithombe. Ingene lapho ke indaba yezithakazelo. Noma eyisidakwa noma engumphanga. Niyasazi isidakwa ngithi? Niyamazi umphanga? Ubani umphanga? Ubani uzongiphendula nangevuma ubaba mabuya khulu. Ubani umphanga? Umuntu ontshontshayo. Ngiyabonga. Mawufunda izwi lenkosi, Malaki chapter 3, uthi uNkulunkulu niyangiphanga sizwe sonke ngoba ningeniso kweshumi. Ha, yashuba le. Lithi leli iBhayibheli eliphethe nawo verse 11. Umzalwane ozibiza ngomzalwane kodwa enjani engumphangi. Ningaze nadla nokudla nonjalo. Uyakhipha nje kweshumi noma uyamphanga uNkulunkulu. Yathanda ukushuba. Sikhuluma ngabaphika uKristu angithi. Angimphindi uverse 11 sengigijima ngijaha ukumqeda manje. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe noma engohahayo noma engokhonza izithombe noma eyisithuki noma eyisidakwa noma engumphangi. Ningaze nadla nokudla nonjalo. Lo mzalwane uyini? Ungumphika uKristu kusho mina. Leli igama elithi ningahlangani ngithe ngilibheke kuBhayibheli lesingisi New King James Version. Yona ethathe ngqo yokunyushwe ngqo from kwisGreek. Ithi not to keep company with sexually immoral people. Not to keep company. Makuthiwa ningahlangani akusho ukuthi sizohlangana endleleni. Kodwa singabi nemhlangano nabo. Singahlangani nabo lolu hlobo lwabantu. Ngoba bawumphika uKristu. Ningaze nadla nokudla nonjalo. So mase kubala ukudla ke ithanda ukusinda. Ngoba mhlawumbe la ekhaya sihlezi sonke kodwa sikholwa sonke. Oh hayi ku right uma kungakholwa ngoba kuthiwa ababalwa abantu abangakholwa. Kukhulunywa ngomzalwane la ozibiza ngomzalwane kodwa benza lezi zinto. Awenzi ngisho isivumelwano nonjalo. Ngisakhumbula ukuthi sitheni lapha yana kokuqala ngesimbali izinto eziwu4 ngithola oluhlobo labazalwane nabefundisi. Akufanele senze isivumelwano nabo. Ufuna babe ulugibe kuthini. Masingabavumeli bahlale nathi lolu hlobo labazalwane. Masibaxoshe phakathi kwethu ufuna babe lugibe. Ukuba ugibe ke komuntu ohlezi naye ungamxoshi. uNkulunkulu emshaya uyawathola amachaphazelo. Angiphini. uNkulunkulu emjezisa ngoba ungumzalwane lo muntu. Uhlambalaza igama likaNkulunkulu uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu kodwa uvuka emkipitweni. Lukhona ilanga uNkulunkulu azomshaya ngalo. Okungukuthi yeke ukufuya abantu abakipitile emzini wakho. Ngoba uNkulunkulu mayesemshaya lo ngeke usinde wena. Ake senze iexample sithi amshaye ngendlala. Ufuna ukumshaya ngendlala lo muntu. Uzomshaya kanjani ngendlala bese nika wena ukudla? Ngoba uzomphakela umniki. Kuthi kufanele nawe uthola amachaphazelo lendlala kwishaya lo ukuze ungamniki ukudla nawe uzoshaywa indlala. Susani laba bantu phakathi kwenu ngoba bayini balugibe. Ngifazizwe mina angisho ngolutho. Awumvumeli ahlale nawe. Funa abe ulugibe kuwe. Ugibe ukuthi uzothi mayemshaya uNkulunkulu
ngeke usinde waphela nindawonye nje angazo imisa kanjani makubaba wakwakho ngcono mangakaza sindiswa dabuyela labo baba basindisiwe bawa basebeziphatha budedengu baba nezimilo ezingafani ezingezinhle banentombi ngaphandle benza lokho nalokho abuya azohlala nawe la uzothi bayimshaya uNkulunkulu uzowathola amachaphazelo unkosikazi abesethi komunye ubaba wami ubaba la ekhaya kakholo wayewiile kade ngibamba u3 days nje ungabamba u3 days uhlezi nogibe bekufanele ungathathi less than 21 kuya ku40 days ngoba phela lo muntu uzokusesihogweni ngoba ulugibe kuwena lo muntu lo ufuna umhlalele uncenga uNkulunkulu zila ukudla ukuba phakathi kokuthi uyasindiswa noma uyaphuma la ekhaya uthatha imithwalo yakhe ukipita lapha ngaphandle ngoba ulugibe kuwena hayi ngizolibeka nje iqiniso kubhlungu engikusho ngiyakwazi na kodwa kufanele kube njalo ngoba uyazi mhlawumbe indoda yakushiya nje uNkulunkulu wakudabukela ungakazi ukhuleke athi ngiyamthanda lo nkosikazi wabantu ngifuna ukwenza umsebenzi ngaye ake ngishayele indoda ngoduka neso uyakhala wena ubaba weingane wakushiya uyahlupheka kanti cha uNkulunkulu ubekukhulula ngoba ebona sekufanele amshaye mayimshaya awuzusala mayimshaya ngesifo ela ngathi uzobuya zokuthelela ngeke akuthelele and into ebhlungu ubuye segula mayisegula kusiyakwazi ukuthatha isinqumo sokuchayise kasibani bani njoba ugula nje uzomthelela phela hayi asisayi lapha ya ubuya kahle usiyambona ngoba mayisaphila qinqo awazi wena kanti useyagula already so sikhonza uNkulunkulu obonayo uthi ke iphuzu lesine mxoshe phambi kwakho ufuna abe ulugibe uma ungakwazi ukumxosha xosheka wena ungangizwa ke kaba ngikhuluma ngedivorce mntwana kaNkulunkulu akadivorce cha kodwa mxoshe sekuzofika ke la sithi umxosha kanjani lo muntu ebandleni kodwa sikafiki naye kumkhwena wakho uyomxosha kanjalo noma unkosikazi wakho makuubaba uthi ku verse 12 wabaseKorinti esiphuma kubona uchapter 5 1 Corinthians chapter 5 sesiku verse 12 ngokuba nginandabani nokwahlulela abangaphandle na nani anehlulela abangaphakathi na verse 13 kepha uNkulunkulu uyena yokwahlulela abangaphandle xoshana omubi phakathi kwenu sengiyabuya ke manje kukhulunywa nani nebandla la xoshana omubi phakathi kwenu uqoshwa kanjani omubi phakathi kwebandla na yilento ke engeke ngayithinta phakathi nezinsuku bengasazi ukuthi ngathi ngizoyisho la yilento engeke ngayithinta uqoshwa kanjani umphika uKristu ebandleni senibezwile abaphika uKristu yilabo abayibiza abantwana bakaNkulunkulu becile ezonweni angithi uqoshwa kanjani ngoba uma singamxoshi uzoba ulugibe ibandla lonke lizoyisihogweni ngoba uzothi mayilishiya uNkulunkulu ashiye nabangcwele ngoba uzobesuka ebandleni bese kuthiwa inkazimulo kaNkulunkulu ayisekho entabeni kusho ukuthini ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ayisekho ebandleni uma inkazimulo kaNkulunkulu isebandleni uNkulunkulu akahlali ezindongeni zendlu yokukhonza uNkulunkulu uhlala kumuntu makuthiwa ibandla elithize linoNkulunkulu kusuke kuukuthi umholi walo unoNkulunkulu uma ibandla elithize uNkulunkulu engasekho esethuthile kusho ukuthi umholi walo usewile lokho akusho ukuthi abazalwane ngokuhlukana kwabo abekho inhlanzana ezingcono ezingcwele phambi kaNkulunkulu zingaba khona kodwa uNkulunkulu akasekho kulelo bandla usehlezi kuma individuals afiwe libsethiwa ke makunjalo uNkulunkulu njani akasekho manje ke uma nidedela abantu abawulugibe ebandleni nihlala nabo
uzothutha uNkulunkulu kulo baba onphethe masilinganisa ngoMudeni uzothutha uNkulunkulu kubaba uDladla ngoba uyena onikezwe amandla okuxosha iAntichrist elaphakathi uma ikhona. So uNkulunkulu umtshelile wathi xosha lo muntu waziba mhlawumbe lo muntu unikela kakhulu uyamondla khipha imali enkulu benze njalo vela ama-Antichrist uSathane wabusisa wanika imali banemali nje isimangaliso unikela kakhulu sikhiphe ihlanu akhipha 100 rand mayisebona sesikhipha 50 rand akhipha 200 mayibona sesikhipha 200 avela letha envelope yena ibeka akuyona okweshumi mfundisi bamba la usiyobona ke na uthi uyavula 1000 ngizomxosha ngemthini lo muntu wena ukuthi siyadlala ekhaya uyena avela thuthu uNkulunkulu athi mayemala phambili umfundisi aheme nje aheme ningamuzi ukuthi uthini kanti simshayile iAntichrist isifuna nina kuniqeda nonke nalabo abambalwa abanamehlo bayalandela khumbula uNkulunkulu eshaya ibandla uxolo hayi uNkulunkulu ngiyaxolisa uthi khona lento la emaglasini nami ngifuna ukwasula uNkulunkulu uSathane uxolo uSathane eshaya ibandla wenza lento ayenza kuSamsoni ngesikhathi uSamsoni ewa into yokuqala eyenziwe uSathane ukuthola ukuthi amandla kaSamsoni akuphi esebenzisa uDelilah. So thina sonke sizitha zikaSathane iyodwa into ayifuna kithi uwathatha amandla akhe lo mfundisi noma lo mzalwane mayisetholile ukuthi uwathathaphi abese akhe iplan yokushaya la uwathola khona mandla ke thina ke siwathola emkhosini siyafasta so ke uzozama ukuphazamisa umkhosi uthi awubamba umkhosi ugule ngathi uzofa kanti ubungeke kufa uphume emkhosini kanti uvele uyashaywa ngoba mawuse emkhosini uyilanga lomlilo ukhathaza uSathane so ke uSathane ugada ukuthi umstrong mayike wakubamba la ustrong khona into yesibili ayenza ukukhipha amehlo loba khipha amehlo kaSamsoni uze umfundisi aqala ashintsha ukukhuluma kade edakuthwala ebandleni athi intombi encane ngabe nisathwala nibuye ngathi nizalwazi bafana naye banibona hayi akhishiwe amehlo akasaboni hawu umfundisi manje wena uthi ukuthi asithwala wasikhombisa ezweni uthi asingathwali kukuphi ezweni hayi lami leli bandla ke ningiyeke nikungiphazamisa hayi seshayekile amehlo kanjani akhishiwe buka nje uthi nibahle kanjani nithwele khona bangathwele bazothwala ngelilani ithwalise ingane ezincane zamantombazana izwi lele sikhuluma ngalo so ke engizama ukukuchaza ke uSathane uma esha umuntu umkhipha amehlo lento abethi wrong aqale athi ayisekho wrong athi awunafaka ingubo ezinda ake nifaka nemfushane banibona bazonibona kanjani hawu niqale nibona ukuthi ibandla ngahleli uba isimodeni ke manje hayi uNkulunkulu akashintshi uyizolo namhla nengunaphakade uSathane oshintshayo so mase kunoshintsho olungena kwisimodeni wena iba namehlo kamoya ubone ukuthi ngisafanele ukuhlala la noma sengiphuma kanje ngoba ufuna ukezulwini lempilo ephilwa la ebandleni enhle bukeka inhle simanje manje esikhashana nje ingona phakathi uzobe ubhadle emlilweni ukwena ukuthi ukhethe ukuthi ufunani ngithi ke uxoshwa kanjani siyamnquma ebandleni ngalifuna igama lokunquma ebandleni bazalana ngaze ngilithola ukuthi umuntu umayonile uyanqunywa ebandleni angilithola eBhayibhelini ukhona wakwalithola ngaphambi sesandla ngitshela i-correct manje statement sami siphuma umhlaba wonke ku-YouTube ukhona na olazi ivesi elithi umuntu owonela kanqunywa ebandleni angilazi mina kodwa ngizokutshela ukuthi ukhishwa kanjani yilona ke ngicabanga ukuthi baliguqula balenza ukunquma masibukeke isihloko salendaba le ndaba sithe kubani baseKorinte bokuqala chapter 5 angiye khona ke nami ngoba bengavulile baseKorinte bokuqala chapter 5
sithi ke noma ke isihloko sale ndaba phezulu sithi ubufebe baba seKorinte nokuphathwa kwezoni. Sesikhulumileke ngokuphathwa kwezoni siqale lapha kuverse 9. Othi nganilobela encwadini yami kuba ningahlangani nefebe. Sinakhumbula sikhuluma ngohaha, sikhuluma ngezithombe. Sesikhulumileke ngophathwa lesi sihloko esithi ukuphathwa kwezoni. Kodwa sikakhulumi ngesihloko sokuqala. Isona ke sizositshela ukuthi wenziwa kanjani umphiko uKristu ebandleni. Uthi ke uverse 1. Kuyezwakala ngempela ukuthi kukhona ubufebe phakathi kwenu, futhi ubufebe bohlobo lungekho, ngisho nakwabezizwe, okungukuthi omunye kini uya kumkayise. So ke indodana le ilala nonina isebandleni, ubufebe obungekho nakwabangakholwa. Itheni elizwe maliqala ningahlangani nezifebe. Kwathiwa ngisho ezomhlaba, ngisho umzalwane oyibiza ukuthi umzalwane kodwa ebeyisifebe. Nanga umzalwane ebandleni ulala nomkayise. Ngathi niyakuzwa? Kodwa kangikulungiseke ngoba thina amaZulu asicwasana. Uma uthathe lesingisi lithi ulala ne-step mother, okungukuthi akuyena umzala ngqo. Uma mncane mhlawumbe noma uma omdala yena uzalo omncane, kodwa usho ukuthi ubaba wayenesithembu. Uma ngekonto wayenesithembu washona unina walomfana, ubaba waseganwa omunye. Umfana ke unkosikazi kababa wakhe usebonani intombi. Ngenzela ukuthi mawuthathe lesingisi uzokuthola kusho kanjalo, kukhulunywa nge-step mother. Kodwa la kwelezulu ke thina sibandlululana, ngoba uma omdala noma omncane umama nje. Angithi kunjalo? Ihamba kanjalo. So lithi ke lelizwi kuyezwakala ngempela ukuthi kukhona ubufebe phakathi kwenu, futhi ubufebe bohlobo lungekho, ngisho nakwabezizwe, kungukuthi omunye kini uya kumkayise. Kepha nina nikhukhumele kunokuba ngani lila, ukuze akhishwe phakathi kwenu owenze leso sono. Sinayizwa le ndaba. Kufanele akhishwe ebandleni umphiko uKristu. Ngoba uphiko uKristu lo muntu sesolalela ukuthi ukhishwa kanjani. Khumbula, uma ungamxoshi uzoba ulugibe kuwe. Uma ungamkhiphi uNkulunkulu mayiselishaya ibandla ngoba libekezelele lamanyala, ngeke basinde nabangcwele. Yikho ngithi phuma uhambe ulishiye lelo bandla lakho, uxosheke wena noma xoshane lo mphiko uKristu. Uxoshwa kanjani ke? Sokuqala kuverse 3. Ngoba seKorinte bokuqala chapter 5. Ngokuba mina ngokwami noma ngingekho ngomzimba, kubhala umpostoli Paul uhola umoya kaNkulunkulu. Noma ngingekho ngomzimba nokho ngikhona ngomoya. Senginqumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenze okunjalo, ukuba verse 4, egameni lenkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla enkosi yethu uJesu Kristu. Hlangana abantu abathathu la. Nina nihlangana nomoya kampostoli uPaul namandla enkosi yethu uJesu Kristu. Ngamanye amagama nina nihlangana nomfundisi wenu la eBrentshini namandla enkosi yethu uJesu Kristu. Bese nenza lento kuverse 5. Onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama, ukuze umoya usindiswe ngosuku lwenkosi. Ngake ngalichaza ke lelizwi lijulile, lihlula ngisho abafundile eBible School. Ngiyakhumbula ngakayi ngahlangana nenye indoda ewudokotela. Siyaxoxa ngithi mina udokotela wezwe, wathi ngithi ake sivule lelizwi. Wayesengitsheleke uNkulunkulu uthi lisho ukuthini. Ngithi lisho ukuthini lelizwi? Wathomba ukhiye kudokotela. Ngoba singaba ngodokotela kodwa kuya ngokuthi umoya ongcwele ukufundisile yini noma udina ufundiswa umuntu. Ngesikhathi uNkulunkulu engibiza ngihlale ngisho lokho, ngahlomeka ngayozifaka kwelinye ibandla.
waphinde wavela wathi uNkulunkulu angishongo ukuthi ngena kuleli bandla. Angifuni uphathwe, ngifuna mangikuthuma ungathi ngisazotshela ibishop lami noma ngisazotshela umpostoli wami. Ngifuna mangikuthuma ukwenza. Phuma la. Ngithe yakhe ibandla lami, angishongo ukuthi yakhe ibandla lomuntu. Ngase ngakho isivumelwano ke naye ngathi Nkosi, njengoba ngimusha ke ekukholweni ngingazi lutho, ngicela ukuthi noma yinini mangibuza umbuzo ungiphendule. Ngoba abantu bazoza kimi bathi leli izwi lisho ukuthini bese ngithi nama ngazi. Ihlazo lelo ngumholi webandla kunezinto engazazi. Ngakho ke ngiyakucela Nkosi noma yini obuzwa kimi ungiphendule same time mangibuza. Bathembeka kuNkulunkulu. Wahamba ngahlangana naleli verse ngambuza, ngangabuzwe umuntu wachaza. Ngiyamtesta kudokotela. Ngithi lisho ukuthini leli verse na? Ukuthi onjalo anikelwe kuSathane. Kukho ukubhubha kwenyama kodwa umphefumulo wakhe usindiswe. Ayike kwathomba ukhiyeke. Wasetshelwa yimi ke ngangakazi ngisho eBible school. Wamangala. Asidluleka sikho lapho. Sifuna ngimchazele ukuthi wathini uNkulunkulu. Onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama. uNkulunkulu wayenza lento kuJobe. Wamnikela kuSathane ukuthi kubhubhe inyama. uJobe washaywa ngamathumba. Siyangizwa manje. Sinikela umuntu kuSathane ukuthi kubhubhe inyama. uNkulunkulu ngesikhathi enikela uJobe wathi ungawuthinta umphefumulo wakhe. Umuntu ungena ezulwini ngani ngomphefumulo. So lo muntu owenza lokhu kungcole ebandleni kufanele simnikele kuSathane. Kukho ukubhubha kwenyama ukuze asindiswe ngoba sikwazi ukuthatha umuntu simnikele esihogweni. Singabazalwane thina sisiyamhlulela asikwenzi lokho. Kodwa sinikele umzimba kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze asindiswe. Wayeseyichaza kuNkulunkulu wathi njengoba nihleze emhlabeni uma kungaba nomuntu owenza lento mhlawumbe njengespinal cord iyona into ebulala umzimba adutshulwe la mgogodla sife singezansi ahlale kwi-wheelchair akasakwazi ukwenza inkonzo nomkayisi. So sesimnikelile kuSathane wabhubha umzimba usezophenduka ehlezi kwi-wheelchair mayibuya uJesu asindise umphefumulo ngoba akasasenzi sona. Seniyakuzwa lo? Ngamanye amagama ke umphika uKristu ebandleni kufanele sihlangane simkhulekele sinikele umzimba wakhe ukuthi ubhubhe ashaywe ukuze aphenduke ngoba sihluleli bantu asindiswe angene ezulwini. Hayi umuntu simnqume ebandleni ngoba simnqume ebandleni uzoya kuleli afika lale nakhona. Aphume kuleli abamnquma ekuleli. So uzolokho yenza lento ngalomzimba wakhe. Thina sikhulekela ushaywe umzimba wakhe. Ukuthi ushaywa kanjani okaNkulunkulu lo. Uthi uPaul umoya wami nomoya wenu niyibandla namandla kaKristu Jesu asihlanganeni onjalo simnikele kuSathane. Kukho ukubhubha kwenyama ukuze asindiswe ngoba sikwazi thina ukulahla umuntu esihogweni. Siyamsana khiphana umubi phakathi kwenu ngomkhuleko. Ngikwenzile ke mina ikhathe eziningi. Ngikwenza ngedwa ngesizathu esodwa ngoba umuntu uyahlupha uyakhuluma. Ngelinye ilanga bazoya kwesiya yabona lokuhlezi kuhlezi ubaba uNsiba ndoda sithanda. Hawu kanti nangikhulekela ngihlezi kulitshenje sekuqalile ukonakala. Ngikwenza ngedwa nje. Hayi angitshela umuntu usho unkosikazi akemtsheli. Ngiguqa ngedwa nje. Ngoba ngingedwa ngiyibandla. Ngimnikele kuSathane. Hayi baningi ngibanikelile kuSathane. Ngeke ngimtshela nibazi. Ngiba imizimba yabo injani ibhubhile. Ngiyababuka ngiyazi ibhubhile. Abanye babo sebephendukile ngiyabonga ukuthi Inkosi usumphendulile kuzoyizulwini ngoba ngimnikele elitha isihogweni nginikela ini inyama
khona engeze ukuqhubeka nokwenza isono esiyihlaze ebandleni. Ngakho ke abaphika uKristu bakhishwa kanjalo. Kubiza ukuthi ke phila impilo engcwele. Ngoba mawungayiphili impilo engcwele, uzongitshela umfundisi wegatsha elithize esinomzalwane osihluphayo la. Usihlupha kanje. Hawu uyanihlupha. Senikhulumile yebo. Akanilaleli cha akulungileke. Asiguqe sikhuleke. Ngihlalele Richards Bay. Uhlezi ngapha. Awuzobona umphumela. Ngeke iphele inyanga. Yekani ukuhlupha emabandleni. Yekani ukuhlupha emabandleni. Kodwa into enhle sikunikelela ukuthi umzimba wakho ushaywe. Khona uzosindiswa bese ube lento ebengenza ingcolile. Mfundisi ngicela uvuma izono. Ngisathi uyivuma sesiyajabula ngoba ngeke sijabule uma ungayivuma. Ngoba sesiyazi uzogcina ephi ezulwini. Le nyama ekuhlulayo ngeke usakwazi ukuyisebenzisa. Ziphatheni kahle uqoshwa kanjalo kumphika uKristu. Senifundile. Ngoba masingamqoshi uzoba ulogibe. Lithi ke lelizwi awudli nokudla nomzalwane onjalo. Lo mzalwane lo motho singahlangani asibambi nemhlangano naye. Abanye ke sebezokhumbula bakhona la. Uthi yini indaba? Mabeya kuleli abandla abaphuma kula bakukhuliswa nokukhulunyiswa babingelele. Babambe lelizwi ukuthi awudli nokudla nonjalo. Then you understand. Yikho ke beyakhona uma wakhona ke wakhuluma nawe uyagwetshwa. Ngoba ukhulume nomuntu ongafanele akhulume naye. Kanti kuvalekile emehlweni. Wena kahle mhlawumbe emehlweni kaNkulunkulu ongcono. Asidluleka ngikho kuleyo politics. Ngakho ke awudli nokudla nonjalo kodwa uyamkhulekela. Ubhubhisa inyama yakhe, usindise umoya wakhe ngosuku lwenkosi. Ngoba uma ungakwenzi lokho, lo mzalwane uzoba ulugibe kuwe. Uphoqwa isimo, uyathanda uthandi kumfanele umkhiphe lo mzalwane. Hayi ngokumqosha, hayi ngokumnquma, ngokunikela inyama yakhe kuSathane ukuthi bhubhe ayekele ukungcola abese khonza inkosi. Kodwa usezoyikhonza sekwesinye isimo sokuphila. Ngithi-ke yini ugibe? Ngoba uzoba ulugibe kuwe bawungamqoshi. Elesingisi noma i-dictionary ithi it is a snare or a trap for catching birds or mammals. Ugibe ilento eyenza isithe singuSathane sikulawule. Ugibe lona. Ufike wacushwa wabambeka. Mawusubambekile uSathane uyakubamba kwenza izinto ayithandayo njengoba enza kuSamson. Esekhishwa amehlo uSamson wagundwa inwele. Amehla wahluma yahluma. Kodwa inwele zahluma abuya amandla. Athe sebuyile amandla babonanga kanakanga uSathane ngoba akazi ukuthi mazihluma inwele amandla azobuya. Wayethi uqedile mayimkhipha amehlo wamgunda. Kanti isibusiso sikaSamson siseyinweleni ezinde. Kwakufanele bona bahlale bemgunda nje. Kwabehlula ukuthi bahlale bemgunda. Ngifuna ukukutshela ukuthi uSathane uyabazi ukuthakathaka bakho. Uzokubamba ngabo. Yikho ke kufanele wenzeni? Ubalekelane nezinto ezikulethela ugibe. uJesu ke uthi kuJohn 14 verse 30 and 31 angisayi ukukhuluma okuningi nani ngokubuyeza umbuso wezwe kepha kanalutho kimi. Kodwa kungukubizwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba nokuthi ngenza njengokube ngiyalile. Umbusi wezwe uyeza kimi kodwa kanalutho kuphi kimi. Likubeka kahle ke lesingisi. Lithi I will not speak with you much longer for the prince of this world is coming, but he has no hold on me. In the New King James, he has nothing in me.
into eyinkinga ilento ukuthi uSathane abe nento yakhe kuwe. Ilento yakhe kuwe ewulugibe. Ilento yakhe kuwe ezokudala ukuthi akucontrol. Ngikhumbula indaba yentombazana eyayicontrol umfowabo. Le ntombazane babe bancane bela ko 10 years 9 11 ngokulamana kwabo. Yazi ke masikuleyo age sishaya ingugu ngamatshe. Angithi zingakweni wayibulala semncane wafihla. Akazi nje umama wakhe uthi iqhude lakhe lashona apha ilithanda kangaka. Kanti walibulala. Swasivuma leso sono. Asidluleke lapha. Umfana ashaya iqhudela la ekhaya ngetshe. Bese liyafa. Agijime ayoligqiba alifihle. Njengokujwayelekile ke umfana wenza into zangaphandle, intombazane yenza izinto zasendlini. Athi unina intombazaneni, gezana zitsha sibani bani. Athi kulungile mangizoyigeza, ashone kubhuti wakhe. Gezana zitsha bhuti. Athi umfana ukuthunywe wena hayi mina. Iqhude ngizobatshela. Ngizobatshela ungibona ngikubonile uligqibile lapha. Umfana hamba igezi zitsha. That is a hold. Kuthi makuthiwa intombazane eshanelo usmobhela phansi. Athi ngizokwenza mamule ndabazali bathi tshela. Athi bhuti mobhala phansi. Athi umfana ngeke ngikwenze. Ithi intombazane iqhude. Hayi iqhude. Yilento yokuthi ke intombazane had a hold on him. Uthi uJesu ngisayukhuluma okuningi umbusi wezuyezwa kodwa kanalutho kimi. Ake sikhiphe izinto zika Satan ezenza ukuthi uSathane akucontrol. Ezenza ukuthi ube weantichrist ube umphika uKristu. Wayibuka lempilo lomfana waze wazaca. Bambuza abazali uzatiswa yini akakwazi ukusho. One day waqunga isibindi wabaqoqa abazali kanti intombazana ayikho wabatshela. Qhudelala ekhaya enhlaleni libuza ngangidlala ngalishaya ngalibulala ngaligqiba lapho. Ngiyacela ningixolele. Bamxolela. Badlula. Ngane yami awenza ukuthi la ekhaya. Hayi ngizokwenza mama enze abazali baziwe. Bani yenze nje. Umfana ngizokwenza lokho. Iqhuthe sibani. Hayi bayazi abazali ambatshele kubatshelile. Phela manje intombazane yaqala ubele emsebenzini yakhe. So uSathane unehold kuwe ngoba unezono ezikuwena ongazivumanga. Ubhizi yakholwa usuthandaze waqeda. Athi le yangane wayibulala yona. Uvela uphelele umdlandla. Ubhizi yakholwa uyathandaze wenzana lokho nalokho. Athi le yanto wayintshontsha yona. Ngicabanga nawe ezulwini udlalela ngesikhathi sakho. Uthi usufastile userious. Aqeda amandla ufuna ukudla ukubekezela. Aqhamuka athi ngeke ukusiza ukuthi ungadli. Wena uyinje ezulwini. Engani wenza isona esukuthi. Bese uthi khipha izinto zika Sathane enhlizweni yakho. uJehova uDeuteronomy 7 verse 15 kuya 16 ekhuluma ngani ngalo ugibe. uJehova uyakususa kuwe zonke izifo angabeki kuwe izifo ezimbi zaseGibhithe ozaziyo kepha azifake phezukwabo bonke abakuzondayo. Uyakuqeda zonke izizwe. Uyakuqeda zonke izizwe uJehova uNkulunkulu wakho ayakuzinikela kuwe. Iso lakho lingazihawukeli. Ungakhonza uNkulunkulu bazo ngokuba lokho kuyakuba lugibe kuwe. Awuzihawukeli lezi zizwe. Lezi zizwe uNkulunkulu mayeseyinikele kuwe wenzani wena uyazixosha. Ngamanye amagama izinto uNkulunkulu asetheze isono ziyeke. Ngoba mawungaziyeki zizoba ulugibe kuwe. Zizoba izinto uSathane akakubamba ngazo akwenzisa ukona. Khipha enhlizweni yakho izinto ezisinengiso. Khipha endlini yakho izinto ezisinengiso kuNkulunkulu. Wawusebenza endaweni ethile wantshontsha amashidi.
abawazi amashidi ashonaka. Vuma isono sakho, aletha amashidi ashiswe ngoba ngeke basawamukela, kodwa hamba uyoxolisa. Ngoba lezi zinto usathana uzokuphambula ngazo, ubhizi uyakhuleka kunamazwi phakathi athuka uNkulunkulu. Yani lolu gibo okulona. Phuma ogibeni. Ungu-Antichrist, ungumphika uKristu. Phuma, uNkulunkulu uzakudalula. Phuma phakathi kwabantu abayisinengiso uNkulunkulu. uNkulunkulu akabafuni abantu abayisinengiso. Mawufunda Isambulo 21 verse 8, ebala abantu abangazungena ezulwini, uqala ngamagwala. Uyigwala mawusaba ukudalula impilo yakho ukuthi ayilungile. Lithi-ke kepha amagwala nabangakholwayo bese bengena, nabanengekayo. uNkulunkulu phuma phakathi kwabantu abayisinengiso. Abanjani abayisinengiso? Yilabo abazibiza ngabazalwane kodwa becilwe ezonweni. Yilabo abangumphika uKristu, abamelana nanoma yini uJesu ayifunayo. Baze bamelane negama elithi uJesu Kristu inkosi. Omphika uKristu labo. Hayi ungakhathazeki. Usephumela obalake loyo kodwa unesibindi usakhonza phansi komuntu othi ungathi wena uJesu Kristu inkosi. Ukhonza kanjani kumphika uKristu? Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi yesihogweni kanye naye. Phuma kulelo bandla uma ungakwazi ukulishintsha lilithanda igama elithi Jesu Kristu inkosi ngoba liseBhayibhelini. Angikhathali ngabe umfundisi onjani, umfundisi ohola ibandla elikhulu kangakanani, mayimelene negama elithi uJesu Kristu yesihogweni nalelo bandla likwi-trap lesihogweni. Phuma! Angaze ngi-encourage abantu baphume bashiye amabandla, kodwa ngokutshela ukuthi lishiye elomphika uKristu. Isambulo 21 verse 8, kopha amagwala nabangakholwayo, nabanengekayo, nababulali, nefebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga. Isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabu okungukufa kwesibili. So-ke uma uhlezi nabantu abanengekayo bawugibe kuwe, nawe uyanengeka kuNkulunkulu. Lithi-ke lesingisi, they shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone. That is the second death. Ukufa kwesibili. Ukuphi ukufa kokuqala? Ubani okholelwa ukuthi uyayazi impendulo? Ikuphi ukufa kokuqala? Hayi angiyeke ningangiphenduli. Ngoba akulutho nithola impendulo. Nongayithola ngamkhumulela isigqoko ongenaso. Ukufa kokuqala ukuhlukana noNkulunkulu kwenza isono. That is the first death. Akhuluma ngayo kuAdam wathi uma uke wadla nokudla kulesi sithelo uyofa nokufa. Ukuphuma komphefumulo emzimbeni akusikhona ukufa okubalwayo mase kubala ukufa kokuqala nokwesibili. Ukuphuma komphefumulo emzimbeni ukuthi lo mzimba awukwazi ukuba umoya uyongena ezulwini noma uyongena esihogweni, usala la. Bese sikubiza ngokuthi ukufa, sikhona ukufa. Yikho sesithi abazalwane bayalala bafi. Ukufa ukwenza isono ngoba phambi kaNkulunkulu ufile. Ukufa kwesibili ilesi sikhathi sekuphonswa echibini lomlilo emva kokwahluleka. That is the second death. Ngaleso sikhathi ke uma ufunde kwisambulo 21 or sambulo 20 kuthiwa ngisho ukufa uqobo kuyophonswa echibini lomlilo. Ngisho isihogo iHades kuyophonswa echibini lomlilo. Ngoba isihogo siyaphila sisazojeza. uNkulunkulu kodwa yamangalisa. Angafika adala isihogo asenze siphile sishisa abantu bese naso sigcine sishiswa. Ilento engisho ekuqaleni ngathi uNkulunkulu ukhuluma nanoma ngobani aqeda amfaka esihogweni. uNkulunkulu udale isihogo kodwa naso sizofakwa phi echibini lomlilo. uNkulunkulu udale ukufa. Lithi iBhayibheli lami ngoba seRoma 5 qala ku verse 12. Isono sasivele sikhona ezweni.
umthetho ungakabibikho. Kodwa kwanele kwangena isono kumuntu kwase kuvela ukufa kwafikela wonke umuntu nongonanga ngeseqo sika Adam noEva. Akukhulunywa ngokufa kokuphuma komphefumulo. Ukufa okudala ukuthi wonile, umuntu ophile esonweni ufile ehamba. Ukufa kokuqala lokho. Ukufa kwesibili ukuphonswa ethebeni lomlilo. Kukuwena kahle kahle usufile. Yikho lithizwe lenkosi uma navuswa noKristu nakano kwaphezulu. So mawusuvusiwe noKristu, musuphinde ufe wone ngoba amathuba amaningi ngeke usawuthola umusa. Sho njalo amaHebheru 10 verse 26 no27. Litho awukho umnikelo ngaloyo wona ngamabomu kuphela ukulindela ulaka likaNkuluNkulu oluyoshisa amaphikankani. Ngabike iphikankani siyaphiliswa ngezwi likaNkuluNkulu. Uthi uPetro singayapi ngoba amazwi okuphila kuwena. Asiphileni ke bazalwane ngezwi ngoba liyaphilisa kodwa ungabusafa. Ngoba mawufa ukufa kwesibili ngeke ukuphazame kuko. Kanti khona abazungeze ungene kuphela kwesibili ngoba ukufa kwesibili ithibi lomlilo. Ngicela ukuthi sibuqe ngikhuleke. Baba olungileyo babongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, usukhulumile phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba usisize sonke sila sikhombisa ukuthi siyakuthanda, sikhombisa ukuthi sifuna ukuya ekhaya ezulwini. Kodwa abanye bethu kunezinto abangafuni ukuhlukana nazo. Abanye bethu sebevele phambi kobuso bakho njengabaphika uKristu. Ngiyabakhulekela manje Nkosi ngibacelela uxolo ukuba Nkosi ubaphe ithuba lesibili lokuphenduka. Ubaphe ithuba lesibili lokuvuma izono zabo bazishiye. Ubaphe ithuba lesibili Nkosi lokukhala phambi kobuso bakho ngenxa yezono zabo. Bangabi abafileyo bephila ngoba ukufa kwesibili isabelo sabo sebephonswa echibini lomlilo. Siyabonga Nkosi ukusicacisela amaqiniso angaka. Nokuthi umphika uKristu ubani, sicabanga ukuthi umuntu othize ozoqhamuka abuse asibhalo 666. Yebo kuzokwenzeka lokho, kodwa baphika uKristu sinabo siphila nabo emabandleni. Bakhona ngisho ekhaya lezwi. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo, nangamandla kaMoya oNgcwele, amandla kaNkuluNkulu ophilayo. Ngiyabayala manje bonke abaphika uKristu abasekhaya lezwi baphume ngoba baletha umoya omubi ebandleni lakho. Bonke abaphika uKristu abasentabeni yendlu kaJehova baphume ngegama likaJesu nangamandla kaMoya oNgcwele. Kodwa uma bephenduka Nkosi ngiyacela ubazwele, ubenzele umusa baphenduke bangabe besabuyela emuva. Siyabonga ngalenkonzo yanamhlanje eveza izinto eziningi obala. Uthe singadli nokudla nonjalo singahlangani naye ozibiza ngomntwana wakho kodwa bengumphika uKristu. Dumo lonke Nkosi silinikeza wena. Sithi siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Kete yako obingela enye iya
Ngiyethemba ke wonke umuntu ohlezi phansi uyikhethile yakhe indlela. Asikwazi ukukhethisa. Kodwa uJesu umile eminyango uyangqongqotha. Uma ulizwe izwi lakhe emvulela uzongena adle nawe na udle naye. Ngiyacela ke abathanda ukumvulela bengakaze bamvulele. Nase bake bamvulela kodwa bathanda umnyango uhlala uvuliwe sikhuleke nabo uRoma 10:9. Ngiyacela nje basukume laba abathanda lokho sikhule kuRoma 10:9. Sithi Nkosi ngiyakuvulela umnyango ngena. Nkosi owami ngifuna uhlala uvuliwe ukuthi ukhululeke phakathi endlini yenhliziyo yami. Masikhuleke. Nkosi Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu. Ukuba ungisindise. Usathana ngimfuni. Amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu. Uphathe impilo yami. Nginikela konke okwami kuwe. Uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Anginikhulekele nisamile niphakamise izandla. Baba egameni lemfelwethu Jesu namba abantwana bakho sibekhulekile abaseRoma 10:9. Ngiyacela Nkosi Jesu kuba ubenzele umusa. Ngiyakhuleka Nkosi kuba ukhanyise ubuso bakho phezukwabo ubenzele umusa njengoba ushilo kuNumeri chapter 6:24 kuya ku-20. Ngiyakhuleka Nkosi kuba uphakamise ubuso bakho phezukwabo ubaphe ukuthula. Ngoba ukuthula bayakudinga enhlizweni zabo. Bayakudinga emakhaya, bayakudinga emsebenzini abasebenzayo. Bayakudinga komakhelwane. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ushilo wathi sizithande. Sithanda umakhelwane bethu njengoba sizithanda thina. Ngenelela ke Nkosi phakathi kwabo ukuba babathanda omakhelwane. Mabe nento nomakhelwane ababuyisane naye. Siyazi Nkosi amandla obumnyama asebenzile axabanisa abantu. Kwathi usibani okubulalayo, usibani ovala izinto zakho. Kanti izinto zivalwe isithe esinguSathane. Siyakhuleka manje Nkosi kuba udonga lubhidlizwe. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lika Jesu ukuba ngamandla akho Nkosi Jesu angumoya ongcwele ngenelele izimpilweni zabantwana bakho. Khulumisane nabo, bashiye konke okungalungile. Basuse igama elibhaliwe emabunzini abo laba ababhaliwe ukuthi bangabaphika uKristu. Lirajwe ngegazi lakho babe ngabantwana bakho isibili. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ubusise lona loyo umile manje. Khulekela abagulayo, ngiyacela ubaphilise. Beka isandla sakho phezukwalona loyo. Ngiyacela ngegama lika Jesu ophilayo. Isaiah 53:5 ngemvimbo yakho siphilisiwe. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubaphilise. No 1 Peter chapter 2:24 usho kufanayo ukuthi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Baphilise Nkosi. Ngiyacela ngoba kukho kuwena okungenzeki ushilo kuMatthew 19:26 wathi okungenzeki kuthina abantu kuwena kuyenzeka. Ngegama elinamandla lika Jesu ngithuma izwi lakho njengoba ushilo kuMahubo 20:17 wathi uthumela 20:17 wathi uthumela izwi lakho ukuthi libaphilise. Ngiyakhuleka ke Nkosi yenza umsebenzi ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Yihubo 107:20 ngiphambanisile. Hlalani ke kulungile. uNkulunkulu ke anisize, uNkulunkulu anigcine. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe khona nafika. Abagulayo ke sebekhulekele. Sekudluliwe kwabagulayo. Kholwa uzifake kulomkhuleko. Ufuna ukutshela into eyodwa ukuthi usuphilile. Ubuyisela ke kumphathi wohlelo. Sesingaphuma ke kuzo zonke izinto zokuxhumana ezikhona. uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
bazalwane ngizoqala ngisho isimemezelo ngoba angisezukuza lana. Umama uDladla ucela ukuthi abazalwane behlale nje kanjena egameni likaJesu, bese kuba futhi siyacela ubaba akhulekele abadumisi egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi.